Namuhla usufikile themba lami. Kunini inhliziyo yami ibiyeqa amagquma nezintaba ifuna uthandiweyo wami. Lapha ebengifika khona bengilokhu ngidlala inhliziyo. Ngizitshela ukuthi konke kufeziwe kanti angibuzanga elangeni. Namuhla usufikile ithemba lami. Kakade inhliziyo yami belokhu beyiphula beyigxoba nangamatshe. Nalapho sengithi sithandwa ufuna ngikwenzeleni ukuze ubone ukuthi ngiyakuthanda. Ubelokhu engikhohlisa edlala ngemizwa yami. Noma kunjalo bengilokhu ngibekezele ngithi lolu ubambo lwami. Akuthathanga sikhathi ngathola ukuthi ujola nomngani wami. Namuhla usufikile themba lami. Ngesikhashana esincane ngidibane nawe. Sengilahle nethemba ngenxa yeminjunju eqaqamba enhlizweni yami. Yokulaxazwa umuntu owazi ubuntombi bami. Wena ufikile kimi wangipholisa amanxeba wathi konke engiyikho uzokumela ngenhliziyo yakho yonke. Namuhla usuku olukhulu lokutshengisa abantu ngothando lwethu. Namuhla izifiso zami zifeziwe. Namuhla sekuyilo lolu suku owangithembisa lona. Bheka namuhla sibopha ifindo lomshado phambi komfundisi kubuka nezwe lonke. Namuhla ngithi kuwe ungigcinele inhliziyo yami kuze kube phakade. Namuhla usufikile themba lami.